Ukuba namasende kwaZulu-ke kusho ukuba qotho, kusho ukuba kumele umuzi, hhayi uvumele omakhelwane. Izinja lezi ezinye ey'ngaba zayo. Ngane kwethu njengamanje akukho kunye sinqobile singuZulu, sinqobile singamabhinca, futhi angikaze ngibavimbe ukuthi mina beye emcimbini abamenywe kuyona, kodwa okusalayo njengamanje sizothi Paris. Ziyakhala manje, ziyakhala manje. Kunjani ukufutha lelo phone? Kunjani ukufutha King Zoso? Imgodo yamaphoyisa athengiwe, basivimba phansi ngamaphoyisa aphathengiwe phansi, abasibulale ukuze bezuze. Ngeke bazuze, ngeke basidule sesiwumoya. Ziyakhala manje.